kunokuthi uthathe u30,000 uhambe uyocela uthi baba bekwethuke kodwa babe ngeke bekujikise naleyo mali. Niyimgodoyi ninabantu abaphatha ibhamu ngoba niyehluleka ukulwelizwe. Nawa ama Nigerians, nawa ama Zimbabwean, naba abantu ama China, wonke umuntu baligwamandile ilizwe sebebaningi ngisho kungathiwa kuyasuka kuyaliwa namhlanje. Ngeke nize nilwe ngoba vele ningamagwala anazi lutho nalezi ibhamu eniziphethe ngezokujuma abantu ngakuzona ezokulwa. Mavava mfowethu Sikhakhane, mfowethu usuka kude ngelinye ilanga ngiyalixoxa mina uhambo lwami nawe. Suka kude kabi nawe. Mina ngiyakwazi ukuthi ngaphandle kokuthi usukuleli izinga okulo manje sekuphoqa ukuthi ugadwe, sekuphoqa ukuthi ungakwazi ukuhamba ukhululeke. Kodwa isibindi sakho ngiyasazi mina Mavava. Ngiyasazi isibindi sakho singabafana e17 ngo2004. Nkosi yakwaZondi Mancinza, ngikwazi kudala mina Nkosi yesizwe. Abantu abazi ukuthi ngikwazi kudala usungula indaba zama forum ulwela abantu abantsundu ukuthi umnotho awuye ngakubona. Ngiyakwazi Nkosi yesizwe. Caba brothers anginazi bo baba kodwa ngiyalizwa idumela leni. Ubaba uGwala ngiyalazi idumela lakhe angimazi yena. Usinothi Indlovu ngiyanazi. Ngisacela bonke labo mabhizinisi osomabhizinisi nengababalanga ngicela nibatheke la mabe ukuthi banawo uFacebook banawo uTikTok ngicela nibatheke la cause ngifuna ukubazi bonke. Ngiyabacela Nkosi yami. Niyabona yini ukuthi izwe alisaphethwe ilohulumeni wala eSouth Africa. Sicela kini bafowethu eninamandla, sicela niseseke njoba silwa lento le. Sicela nisiseke ngezinto zokuhamba, nisiseke ngezinto zokuphepha, sikwazi ukulwela izwe bafowethu ngoba siyafuna ukulwela izwe. Mina ngedwa bo baba, ngiyafuna ukulwela izwe mina. Akukho ngisho elilodwa nje ikwerekwere kuthiwa ngiyalesaba mina ukuthiwa ngeke ngilitshele ukuthi alibuyele kwela kubo uma kuzophepha umndeni wami, uma kuzophepha abantu engiyobe ngihamba nabo ngaleso sikhathi. Ngoba mina personally mayeza kimi umuntu nje ngeke azangenze lutho mina. Akekho nje umuntu ongangenza into mina. Mayeza kimi nje ngimbuka ukuthi nangeza kimi. Akekho umuntu ongangenza into mina. Akekho umuntu ongangibamba ngamandla angiyise phansi mina. Siyanicela bo baba Mavava mfowethu Nkosi yakwaZondi bhuti bhuti osixhobo Mpungose, siyanicela bafowethu, siyanicela ngamadoda nje anohlonza right. Siyanicela bafowethu akeniselelekelele ingane zakwethu. Lo hulumeni uyadayisa ngezwe nawo yonke lemisebenzi eniyenzayo nani niyohamba nihambe ngelinye ilanga ngenxa yokuthi phela nina nisenenizinto ezimbalwa eninazo ezingaphezulu komuntu ocommon ofana nami. Akulula ukuthi nibone ukuthi nani lento izona affect. Makugcina ku-affecteke thina nani nizogcina ni-affecteke. Ngaphandle makukuthi abantu bayokhetha ukuphila nabo laba abantu esikhundleni sokuthi bephile nabantu bakubo. Ngiyabacela labo somabhizinisi engibabizayo ukuthi ngiyacela abanye ngibazi personally, nenkosi yaZondi ngiyazi personally. uMancinza ngimaze engakabi inkosi kuseyinsizwa nje sihlanganela lapha ema-airport Masamba, indoda engiyaziyo ukuthi injani. Siyacela akuyona into yokubukwa lena, akuyona into yokuthi mhlambe senzela ukuthandwa noma siyazi ukuthi siyenyanywa, siyazi ukuthi izingane zethu ingafa noma nini njoba senza lezi, kodwa kulungile kungcono kwenzeke okubi singasekho ngoba izwe lethu liyonakala loniwa uhulumeni.